Maseko ke bazalwane bangifungisile bathi bafuna kubona vele ukuthi ngeke ngithathe isikhathi leside na. Banaphila ngezwe so nakuba prove wrong ke bazalwane nami ngithi ngiyacetha nje. Team yethu bazalwane ithi we have been given power. Hallelujah. Hallelujah. Mina ngicela nje kuyithatha lapha ku Luka chapter number 10, ake ngilifunze verse number 19 lelithi uthi Jesu, "Nginibuka la, nginikile amandla akunyathela tinyoka nabofecele nawo onke amandla esitha." Hallelujah. Akukho nakunye lokuyonilimata. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yey, uNkulunkulu wami. Kulaleli verse bazalwane, angifuni vela ngithi kutoshumayela. Second Kings chapter number 3 verse number 17. Hallelujah. Amen. Ngiyacela leli selifunza bese ngihlala phansi bazalwane. Second Kings chapter number 3, sicale nje verse number 16 17. Second Kings chapter number 3. Wabe sewuthi, "Naku ke Simakadze kusho: Yentani kulesihosha kugcwale tikhilikitsi, ngobe naku lokushiwo nguSimakadze: Ningeke liwubone, ningeke liyibone imvula nemoya, noko lesihosha sitawugcwala emanti, khona nitewati ukuthi ukhona nitewunatha nine kanye netinkomo tenu. Yintfo lemalula kabi le emehlweni aSimakadze." Haleluya. Ngiligcine lapho bazalwane, njengoba sisemthandazweni bazalwane. Asikenti ke into ofuna amandla. Amandla sinikiwe. Jesu uthe, "Bukani la, ngimnikile amandla." Hayi ukuthi ngizatolnika, ngimnikile nawo. Haleluya. Mara nje ngifuna ukuthi njengoba sisemthandazweni bazalwane, siSwati yangichaza ithi kubhala itikhilikitsi la kulesihosha futhi mama mama Hadebe nala bandleni, kubhala itikhilikitsi. uNkulunkulu uthi kuthi angeke nibone imvula, yabona, angeke nive nemoya futhi, mara ekuseni niyawuvuka kugcwele manje. IBhayibheli lithi kwavuka amanti agcwele tikhilikitsi ke. Laba labangasathi iSwati ma trench holes ya tiqopho, laba igubhe labalimako bagubhe imisele. Haleluya. So ke bazalwane, njengoba sisemthandazweni, nawe uma ufika ekhaya gubha tikhilikitsi. Lokuthi uthi gubhe kanganani kuyodetermine lama lento uNkulunkulu ayoyiletha. Wagubha 3 tikhilikitsi, kuyawufika 3 etindlu. So Hallelujah. Make nathi njengoba usivulela umnyango Jesu senasifike khona siye sibusiso. Namhle ebusuku sitogubha tikhilikitsi. Angeke ngibone businessman lotonakhela, angeke ngibone lutho, kodwa uNkulunkulu utawuvuka ekuseni tikhilikithi. Hallelujah. Sondzela futhi, sondzela, sondzela, sondzela.